ngalobola ngaqala ulobola 2020 ngaqeda 21 umama engangimlobola wahamba kumuntu ethu uyothwasa mayisentwaseni wangisendela imessage uma kangisendela imessage wathi mina cela ukuthi ngasamfoneli ngasami WhatsApp uma ngiqhubeka ngalokho uzongifakela iprotection order uzongibophisa. Okay, sibambe lapho. So umama lo igama lakhe ubani owakwabani uhlangane kuphi naye nesizathu esenza ukuthi umthathe kwakuyisiphi? uLebo ungakwakhoza Sibonga ngidibane naye bengisahamba ngepublic transport. Okay. Sisebenzele Wheatville. Okay. Ekwakenza ukuthi ngize ngicine ngimlobola indlela angiapproacha ngayo noma mhlawumbe indlela akhuluma ngayo kumina ngabona ukuthi wela kule weak point engidingayo nami because of naye vele it was desperate for leyo nto leyo. Okay. From then sagcina ngimatheka ngaleyo ndlela. So kahle ukuza yothwasa wahamba ninjani? Bekukhona inkinga yena bekayibona mina bengayiboni. Okay. Bekathi mina kunenkinga anazo ngami but angafuni ukuyiapproach ukuyiqonda ukuthi iziphi because of I remember one day uye wathatha yonke impahla yakhe la endlini. Makathatha zonke impahla zakhe la endlini ngabiza abomalume nabomamncane. Wafika umalume eqala wathi umama akhe sekafonela event akazothatha impahla zakhe. Wathi babomncane mayifika ethola event la ngaphandle wathi mama umuzo omnomzane lo akwenziwa noma kanjani. Uyahlonishwa umuzo omnomzane. Cela ukuthi ushiye impahla lezo kungenwe endlini ekukhulunywa. Kwakhulunywa that day wathi no it's over. Hawu. Wabukhitha utshwala phambi kwabazali bamathe nje ayiphelile asafuni next ngami akasafuni lutho akasafuni ukuzwa next ngami. Oh. Wabuya back la ekhaya ngafolela omalume noma mncane babuya beza la ekhaya bathi mabefika la ekhaya bathi no akwazi ufika utheleke nje. So azange kube khona izimpawu mhlawumbe oyibonayo ikhombisa ukuthi manje hayi lo muntu lo mhlawumbe khona isisibange mhlawumbe unephutha nyana thizeni okwalenze limenza ukuthi azabe nenhliziyo encane kanje noma aphelelwe ithemba naye emshadweni wena. Likhona amaphutha akawathola kumina but ngeke wona amaphutha engizothi uke wangibamba right handed kuwona. Okay. The only thing ubeka gada ngamaphones. Abheka amaphones ukuthi mangenze iphone call kumele abheke le phone ngiyifonela kangaka day ngiyifonela kangaka ngeviki like bekanza lo lento leyo from then bese lo muntu loyo ngithandana naye. But I only end up egcineni ukuhlala naye phansi ukumbuza after abuyile kwesithuba ukuthi ake ngikubuze mama lolu thando lwakho olubreakekayo kuwena liqala nini? Luqala mangibuya kini kokuqala noma mangibuya kini kwesithuba? I-answer yakhe yathi no luqala mabuya kithi kokuqala. Okay. Ngivumela ukuthi uqhubeke. Sengiyambuza ke how come uzothi wena ngibuye ngize kini mara wena first time mangibuya kini kokuqala bese lokuphelela uthando already. Ubuzazi wena udlala yiphi game? Mina lebengayazi. Yeah, ngoba phela ngabe wakutshela eqaleni ukuthi ngabe wangi hayi lento esiyenzayo mina ayingiphathi kahle noma isisebenzeli. Okungcono hayi siyeke esiyenzayo. Wahamba kwayentwaseni. La ngicala ukunothisa khona ukuthi this woman is no longer with nami from manje. Kuna lento abayenza intwaseni imbuzi ezi3 inkukhu ezu8 bathi badla intwaso. Bakumele azokwadla intaso kuthi wayi mina ngifuneki. So makenza lo msebenzi wonke uwenzelwa ubani? Mayilapha entwaseni kufunakala izinto lezi zokugqoka nani. Ngihambe usincwale ngango 6000. Okay. Usentwaseni. Yeah. After that bese zothi yena angifuneki mina Ento kanjani? ngelanga lentwaso. Kahle kufuneka imali. Ya ilanga qale khona ukurealize ukuthi okay la angifuneki Funeka inyuku. kufunakala imali yami. Ngayinikeza ithemba lokuthi kuzolunga. But akuzange kulunga. Bese kufunakala inkomo. Ilanga qale khona ke ukuhoxa inyawo zami. From then umkhekwazi wami mase kuphuma ilanga lokuthi uyaphuma kodwa. Okay. Entwaseni. Yeah. Azange ngifonela. Okay. So ake ngibuza ubudlelwano bakho nomkhwekazi wakho bunjani? Umuntu ongakuzali angeke akhithe njengomntana wakhe. Khona kunjani? Asibuye la emalobolweni. La emalobolweni bathi bafuna malini
inkomo kanjani. Ngoba imali esayishiyayo kwaba 11,000. Okay. Oh, kashathi imali kwazwanwa ngayo la is 50,600. Yeah. Imali maseyonke. Sabuyela 2021. Lapho sekuphuthuma ke la. Okay, so la ushuthi ngakhipha malini 21,200. Balance yathi 18,400. Ngaphambi kokuthi ke manje siye kubo lapha ebukhweni bakho. Yeah. Yikuphi ufuna ukuthi thina sikusize ngakho? Into engiyidingayo ngidinga ezinye inkomo zami ibuye kimi. Usala inkomo zomntwana. Elikamkhwekazi ke lona namanje usalinde usuku. Ngisalinde usuku namhlanje. So lento wena ikuphatha kanjani bafu? Ingiphatha kabuhlungu because of engikubukayo unesithunzi sami emndenini wami. Ngendlela okwenzeke ngayo uma shiwa abafazi. Lolu daba lokufuna inkomo zakho awukalibiki ngaphambilini ku. Kusho ukuthi laba khona ngesikhathi kubeyila bomalume nabakhulu. Oh konje nomalume bake baya. Okay. Makathi lo umakoti yena akabuyi kwaButhelezi. Okay. Wadaya ngale mina mangabuyi kwaButhelezi. Yeah. Lethi into zakithi. Yes. Kuhlalekile. Okakhesari. Okakhesari. Wathi mina ngale. Yeah. Ukuthi abuyelwa kwaButhelezi ngikwala. Ngicela mina ubuyisa into zakithi bese uyahlala kimi. Cha, ngicabanga ukuthi mina asivele sisukume siya khona. Mangathi manje ichaba bamina sengibona ukuthi angibuye la ekhaya. Kukhona okungiphazamisa. Sithando sami ngibona ukuthi asilungise lento. Ngibuyele ekhaya. Lithini lakho? Ngoba yena asakushuzile akushuzile. Yeah. Akangishiye nje ngephisi. Alright. Alethi into zami. Yeah, so ngaphandle kwakhe ukhona yena omunye umama ohlekihlekisana nami mhlambe la odoha khona okwamanje. Indoda. Oh.